Baba wetu Yesu na manje Baba uthixo Baba simbonana Baba ufana nawe wawekho uNkulunkulu sesiyakudela ngesikhathi Baba siyazi isikhathi sesibongile Baba lethu siyabonga moyo ngcwele ngegama likaJesu. Haleluya. Baba wethu sezulwini ligama lakho mufike njoba yenze isizwe namhlanje sibe namuhla sinkwaseni sibehlanganise amacala ethu njoba nathi sibathethelele abasonathi ungasingenisi emlingweni usindise kohlakalweni umusuma wakho amazulu athembelo nathi sithembelo amazulu athembelo nathi sithembelo amazulu athembelo nathi sithembelo zisho amazulu
Siyanibingelela abazalwane. Hallelujah. Egameni elihle lomfowethu Jesu. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Osivumele nathi ukuthi sikhona lapha emzini wakababa wethu uNoash. Hallelujah. Sesithi nje asiqhubekeni bazalwane noma bengakafiki. Okuyibona bona abasuhlelweni. Hallelujah. Manje sizoloku siwomapha kancane. Hallelujah. uNkulunkulu yokusiza abazalwane. Hallelujah. Ngithanda nje ukusho kubazalwane ukuthi siyabonga kakhulu ukuphumelela kwabazalwane. Hallelujah. Sibe khona lapha emzini kwababa wethu uNoash uApostoli. Dokotela Noash. Amen. Silapha namhlanje ingawe baba. Amen. Namhlanje ingawe. Uzawufika umzalwane ozosho ukuthi kahle kahle sizokwenza njani. Hallelujah. Noma uzochaza ukuthi Ingayisi. umshanyelo lo kusuku kukhulunywa ngani makuthiwa umshanyelo. Hallelujah. Kodwa ngifuna ukusho nje bazalwane bami ukuthi singawayeki kwathi uNkulunkulu wenye indoda hamba ngalawo mali. Singawayeki bazalwane lamandla esihamba ngawo singawayeki ngoba siyazi ukuthi noSathane ukhona endleleni. Kodwa thina asiqhubekeni bazalwane Ngawo lamandla. Ngikuthanda kakhulu ukuthi masisebenza kanje ngithi mangikhuluma abazalwane khayelihle My God. sikuwo lo msebenzi kaThixo bazalwane. Hallelujah. Kufanele ukuthi simsebenzele uNkulunkulu. Hallelujah. Futhi uma simsebenzela uNkulunkulu ngiyacabanga ukuthi uyathokoza. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu uma kunabazalwane abafana nani nimsebenzela ngalendlela uThixo kuyathokoza nabanye nje abazalwane esibaxhasayo noma siya kubo bayathokoza ngoba isikhathi lesi izwi kaNkulunkulu ke lathi nami ngizonikeza abazalwane. uNkulunkulu uthi asidale abantu ngomfanekiso wethu. Ubaba wethu ukhokho wethu nje uNoah owenza ukuthi sisebenze kangaka. Hallelujah. Kahle kahle sasinikiwe zonke izinto sileziwe ukuthi sizobusa kuzo. Makuthiwa siyobusa ngiso naseyithelweni nakuyo yonke imvelo. Bokusho ukuthi nje lokho besizothi nje mila lapha kumile. Hayi bazalwane. Kodwa ngenxa kamkhulu wethu Noah noma uAdam. Ya wingabo kwenzeka zonke lezi zinto. So fanele ukuthi manje masizomila isihlahla usebenze bazalwane. Akuseselula. Nombila nje mawufuna fanele ukuthi usebenze. Kanti sasinikeziwe lawo mandla ukuthi sisho ngezwi nje sibuse kulezi zinto. Ulamazwi nje nami uzonikeza abazalwane. uNkulunkulu eseshilo ukuthi asidala abantu ngomfanekiso wethu. Lithi iBhayibheli wabadala besilisa labesifazane wathi zalani nonke zalani igcwalisa umhlaba. Ngibazalwane kwafanele ukuthi abantu bazale bagcwalisa umhlaba. Kodwa ngenxa yokona ayibazalwane ngenxa yokona waba khona lesi simo esikuso osofanele ukuthi manje sidle ithukuthuku zethu. Manje uNkulunkulu njengoba ngeke ngakhuluma ngoNoah uthi uNkulunkulu umphefumulo womuntu noma angizukubusa kumuntu kuzobe phakade ngoba sembona umuntu ukuthi inyama yakhe ngathi buthakatha. Uthi angizukubusa kumuntu sengibonile ukuthi angeze ngibuse kumuntu kuze kube phakade. Usethi ngcono ukuthi umuntu aphile 120 years
ngoba angizophila kuze kube phakade. Manje umuntu wabuye wenza isono waxabana futhi noNkulunkulu wathi uNkulunkulu unyazisola ukuthi ngimdaleleni umuntu ayibazalwane uthi uNkulunkulu unyazisola ukuthi ngimdaleleni umuntu njoba ngikhuluma ngoNoah ukuthi uNkulunkulu wabuye wawubhubhisa umhlaba ngesikhathi sikaNoah kodwa kumsizanga uNkulunkulu futhi nomuntu akumsizanga ngoba abantu babephila futhi abantu babuye babuyele ezonweni ayibazalwane manje ngoba uNkulunkulu ubambilelela igama lokuthi abantu abazale futhi uNkulunkulu wamdala umuntu usethi uNkulunkulu umuntu uma ekuKristu isidalwa esisha kwathi lokhu kumbulala ngamanzi akusasizanga kwathi ukuthi umuntu akadalwe nje futhi kabusha abuye futhi umuntu azalwe kabusha athi umlobi makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu obuye wasizala kabusha ayibazalwane sikuleso sikhathi nje sokuthi sithina sinenhlanhla yokuthi sesibuye sazalwa kabusha sabuye sadalwa kabusha manje lokho sokwenza ukuthi bazalwane singadlali ngaso lesi sikhathi sithi sizelwe masithi kuwe mzalwane sisho ngoba uzelwe ngempela haleluya hayi ukuthi sithi mzalwane ngoba usonta nathi yebo sesithi nje mzalwane kuwe kodwa uzelwe wena usonta nathi kodwa izwi lona lithe makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu obuye wasizala kabusha bese lithi uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha kusho nomuntu udalwe kabusha ayibazalwane sofanele ukuthi yonke lento ibe kithi bazalwane ingakho manje uJesu athi ngiyohlala nawe uthi ngiyohlala nani nihlale nani ngoba uNkulunkulu wayibonile ukuthi akazi ukuhlala nomuntu kuze kube phakade kodwa wasenzela leso sawo sokuthi sihlale kunye nenkosi yethu yamakhosi yiloko nje nami belithi ngidlalele ukuthi abazalwane besithi singena kule nkonzo baba wethu noHashi sikuthanda kakhulu Nkosi haleluya yingakho sila yingakho bazochaza abazalwane ukuthi kungani sila sizohlabelela nje bese nginikeza nami uArchbishop wami uShabangu uye ozosinikeza ukuthi namhlanje kungani sila oke baba ngomo
Ngegama lika Jesu. Bingelela kakhulu egameni lenkosi. Bingelela abagcotshwa bakaNkulunkulu khona bonke, umama, intombi, insizwa. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ngokukhethekile bese ngibingelela ubaba uNohasha. Amen. Nomndeni wakhe. Hallelujah. Hallelujah. No, siyabonga kakhulu bazalwane, ngeke ngithathe isikhathi kona nomoya omuhle nje, umoya omnandi ngomfowethu. Hey. Ngithanda ukuqalisa kanjena. Umuntu uyabonga esaphila. Hallelujah. Umuntu uyabonga. Siyathanda umbonga unkosikazi kaMfowethu. Amen. Unadladla. Yithi besiza la ekhaya. Hallelujah. Bese ubona umthwalo abhekene nawo. Kholi inceka kaNkulunkulu. Hey. Kodwa ngoba nesineke ubekezela enza konke okufuneke akwenze ukusave indoda yakhe. Kwazi kwaphela imali angasindi umfowethu. Nawe ngikubonga ke kunadlala. Umakoti uma eyogana uthola abantu abangabazali bakaMkhwenyana. Ngathanda umenamathela umalume uThwana. Konke okwakwenzeka kule ndlu ngumfowethu wayeshaya ucingo. Umalume aphuthume bancedisane. Umalume agcine sehlala la ukubi bazalwane. Ngiyabonga kakhulu kuyena uNkulunkulu ambusise uyisibonile esihle nkosikazi amancane. Hallelujah. Naku mfowethu ke useyalulama kuyakhomba ukuthi uNkulunkulu usizwele ngaye. Amen. Enkosi. Bengithi ngiqale lapho bazalwane ukuthi simbonge umakoti wakwethu ukuthi hayi usebenze kahle kakhulu egameni ke lenkosi. Okunye ke ilokhu ke bazalwane sengivula nje izwi angizushumayela uqokiwe uzongena ashumayele ngivula nje izwi lokundlalela ukuthi yini purpose yale nkonzo injongo yokuhlanganyela namhlanje njoba sinomshanyelo yini ikhona into uNkulunkulu asenzeleyo nenhle kule khaya. Hey. Yasihlaba umxhwele nathi uma sizwa lokho uNkulunkulu abenzele kona bema phezukwendu bethi makabonga. Hey bazalwane. Amen. Ya ngoba abantu uma besenkingeni bakhona kuma phezukwendu. Mamemezi. Ya nezwa ngabo bantu hey kubi ngabo. Ukwadibana naye uNohasha. Hey yakhala le nto. Ya ngoba abantu uma besenkingeni kuba lula ukuma phezukwendu. Bamemezele kulimala kwabo yonke into. Kodwa uma sekulungile hawu hana uThixo uyabona. Hayibo. Ayibonga. Ya ngizovula nje izwi kafushanyana bazalwane. Mina ngizushumayela ngiyalivula nje ukudlalela ukuthi sila ekhaya ukuzokusho ukuthi umama nobaba uNohasha njengabafowabo nodadewabo enkosini lokho uNkulunkulu akubone kubona wakubeka enhlizweni zabo nathi sithi sifakazela lokho ukuthi impela babone kahle nathi siyabona ukuthi kufanele babone. Ayibonga inkosi. Incwadi ke ilapha ke ku uJohn chapter 1 verse 16. John chapter 1 verse 16 lithi ke ngokuba ke ekugcwaleni kwakhe samukele sonke umusa phezulu komusa. Ya sila ekhaya njengoba khona inkinga khona inhlekelelo uNkulunkulu abenzele yona kulomuzi wenza umusa wabaphezulu komusa kwaba inhlangano abayiholayo uNkulunkulu wenza umusa wabanjani bazalwane phezulu komusa kwaba umfowethu iminyaka yakhe wayandisa wasinda eguleni kwaba umusa phezulu kwabazalwane phezulu komusa kwabuye kwaqhubeka kwaba umshado wakhe uNkulunkulu wahamba nabo iminyaka kwaba sizobabaza nje lokho ukuthi Nkosi hayibo uNkulunkulu yazenza imangaliso ebantwaneni bakhe ngicela ukufunda ke ngesilungu lithi ke
For out of his fullness, the superabundance of his grace and truth, we have all received grace upon grace, spiritual blessing upon spiritual blessing, favor upon favor, and gift heaped upon gift. Albongi. Ilokho nje, ilokho bazalwane. Ikhona into ayabenzele yona. Ikhona igift ekhona kulomusa. Amen. Lithi izwi leli ke ngilifundele le gift ke inqwabelana phezukwenye. Yeah, ukuba igift heaped upon gift inqwabelana phezukwenye yaqiqima igift umfowethu anayo asiza ngayo iziyoni. Yaqiqima bese ke lithi kakhulu khona umusa ke ne-favor ke uNkulunkulu abenzele yona yaba phezukwenye i-favor. Uma nje sithi hamba naye umfowethu nonkosikazi wakhe bese sibheka lapho bebuya khona siyabona i-favor. Kodwa nayi into engathi inhlaba umkhwele kuthiwa ke samukele sonke same favor. Okufanele namhlanje sithi siyababongisa nge-favor yabo sibuye sijike sithi nathi sinayo nathi usinikile ngoba wonke umuntu wamkelisiwe ngamanye amagama onke uphendukile waba umntwana kaNkulunkulu unale favor phezulu kwe-favor umusa uphezu komunye konke nje okumemeza igama likaSomandla uNkulunkulu okuthoba phansi kwakhe kwisidalwa sakhe uNkulunkulu uthi ke kunalokhu kugcwala okukhona okufike kithi sonke sakwamkela ukuthi ke kuumusa phezu komusa. Hallelujah. Ayilokho nje bengithi buyele ekhaya. Uye ki complain. Ke uthandaza uthi baba umusa Umusa phezu komunye naku ngivukile. Umusa phezulu. Ayibonge inkosi. Ngafike eqaleni lapha bathi ngishumayele kulomuze egulu mfowethu. Ngangamtetemisa ngathi mina ngeke ngikhona. Mfowethu ukuthi ngunike inapkin. uNkulunkulu uthi wena kuwe ngaphakathi unamandla kuvusa uJesu kwabafileyo. Yebo. Le ndaba ekuwo wena uzokhuluma ukuthi ufunani ngalamandla akho. Uthi uyambheka umbonda hayi uyawa manje ngithi hayi ngeke sikwenze kodwa lento ikuwo. Ayibonge inkosi. Iloko nje bengithi ngikufakazele igama lika Jesu. Bazalwane bami kuliqiniso kakhulu ukuthi amakholwa ayibambelela wona. Amen. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Wakhala lo nkosikazi umprofeti wathi hayi nginenkinga lapha. Ubaba shonile madodana ayathathwa manje ubaba ubekolona. Umprofeti akathi awushema ilento ebulala abantu nina bafowuli badesikhathi no shame too much. Azange umprofeti athi shame unani endlini yakho ngoba isolution is in you. Solution kuze nonani endlini thina amafutha letha lokho yikho kuphethe i-breakthrough yabo. Ilento ebambelela abantu esibaphethe emasontweni njalo siyabanabukhenisa. Umprofeti uthi unani uthi ayinkesheza uyayidelela uthi iyi-solution. Nothi angayiletha kumprofeti umprofeti wase eyikhulekela wase qhubekani utsheleka kwacaca ukuthi njengoba ningamakholwa angazwani next door nje sizela abantu ngasho nokuthi asitinde ngaphakathi endlini usitinde ngaphandle ngapaki la hayi basibelela manje kuthiwa lo mnikazi wenkinga hamba ufuna izitsha komakhelwane awumzalwane impumelelo yakhe isekuzwaneni nobani nomakhelwane. Hey, hallelujah. Ilokho nje bengiveza nje purpose ukuthi ipurpose lapha namhlanje umusa nje phezulu. Sizokusho kumama nobaba ukuthi awusiyawubona umusa phezulu komusa bahambe phezulu kwawo baqhubeke nawo baphile nawo bawubonge uNkulunkulu abavusisa. Amen.
Siyabonga bazalwane. Hallelujah. Siyabonga Archbishop. Igama lika Jesu. Amazwi asikhuthazayo. Hey. Hallelujah. Navuzayo ukuthi kahle kahle nathi sizombonga uNkulunkulu. Hallelujah. Sizosho nje lesihlabelele sithi emandulo wawukhona. Bese nathi simbonga. Ngoba ubasindisile abanye nathi usindisa. Kukhona lesihlabelele sithi mawababiza abanye mawungizwa bazalwane. Yambona lo muntu lokuthi uhlabelela umbonile uThixo asebenza kwabanye. Wababongisa labo. Wayesethi nami ungizwe. Yayibazalwane. Asike sisho nje sithi emandulo awukhona. Bese ngathi simbonga nje uNkulunkulu. Ukuthi lo musa esitshelwe ngawo ukuthi nathi siwukhona. Emandulo wawukhona wena wamanje bona Jesu
Siyabonga abazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Sesiya ezwini bazalwane bami. Sengenzela ukuthi umzalwane nomzalwane akazicije. Siyawaphuza sonke ama-discipline. Haleluya. Kodwa singaphethwe ukufa okufanayo. Muku umuntu othephethwe ekhanda mayiphuza ama-discipline. Wena mawuthi ngiphethwe idolo athi hayi awekhanda. I-discipline lizosebenza umuntu nomuntu ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi lisebenze kuye. Ike lifunde izwi, omunye umzalwane limmotivate, omunye umzalwane limfundise, omunye limsuse entweni limfake entweni. Ungathi-ke wena-ke makube mhlambe bofuna imotivation, mina ngiyitholile bese uthi angumzwayi. Izwi nezwi umuntu ulizwa ngendlela uThixo afuna ukuthi alizwe ngayo. uNkulunkulu uyasazi lona loyo osikudingayo. Ayibazalwane, kufanele ukuthi uletshisa wena uzibuze ukuthi njengoba ngigula kangaka noma ngifuna into ethize, lelizwi malisebenze kimi ngendlela engifuna lisebenze ngayo. Kodwa make kwaba khona umuntu eceleni kwakho wathi uyilahlile, ayinkosami nizoshikisha amabhentshi eclinic naloyo umuntu loyo nifuna udokotela weChina angatholakali ngoba nina nifuna oweChina. Ayibazalwane, sisazodedela ubaba wethu uMengameli
sengenzela nje ukuthi umzalwane nomzalwane uke wathi uMartha konke uMaria uthi konke akushoyo anokwenza. Uma uMaria uthi kudade wabo uma uJesu eceda ukukhuluma naye uMartha uma ifika kudade wabo uJesu akamthumanga ukuthi ambize kodwa makafika kudade wabo uthi inkosi yakubiza. Hayi bazalwane uthi inkosi yakubiza sengisho ukuthi nawe zibize mzalwane nawe zibizele kuleli lizwi ubaba wethu baba umngathi usazokhuluma sinikeze amazwi uNkulunkulu awabeka enhlizweni yakhe ilona loyo mzalwane oyosizakala ngalo. Izwi kaNkulunkulu uthi akekho kwabeka isandla egejini abuya bheke emuva kuyoba kubi kakhulu ukuthi sowula sithi siphuma la lokho uyacomplaina ngomshumayeli uthakoda lo yamshumayeli manje kodwa hayi bazalwane cela nje bazalwane basondele asondele umengameli wethu ubaba umngadi asinikeze amazwi bese uThixo uyasiza ilona loyo asizakala. ukuthula ngiyabingelela ngegama lenkosi. Amen. Ukuthula kwenkosi uJesu akube nathi sonke. Haleluya. Ngiyabingelela kubaholi abakhona endlini. Haleluya. Ngiyabingelela. Amen. Ngiyabonga igama
Amen. Ngiyabingelela kubo mama bakhona endlini. Ngiyabingelela. Amen. Ngiyabingelela indeni. Mfowethu kunohashi. Hallelujah. Ngiyabingelela. Yazi ngeke ngakhumbula ngomunye unyaka, I think it was 1987. Kwakulonshwa ibranch kulonshwa istructure sabantu abasha kwibandla leBelievers in Christ. Hallelujah. Sasabena labo baba laba sasedla inkukhu sadla inkukhu yomunye ubaba endleleni. Yena wayesedrive imoto lo baba lo sathi hayi umphako wakhe siyawudla thina. Babemphekela umphako omkhulu bemphekela inkukhu nedombo. Wathi uma ethi papa uma sifika saseswazini ngalelo langa lelo. Sasinalabo baba. Hallelujah. Ngiyabonga ngokwangadi sibongo. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Amen. Ngibonga kakhulu. Amen. Nami ngiyabonga bakhona. Nami ukuthi nje ngibe khona la ekhaya. Namhlanje ngibonga nje lokho. Hallelujah. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu kube kuhle kuye ukuthi nami ngizohlanganyela nabazalwane kule nkonzo esihlanganyele kuyo bazalwane. Nami ngiyambonga kakhulu. Ngegama likaJesu. Ngangimude kodwa sengaba mfishane. Yebo. Kodwa ke uNkulunkulu uzosisiza. Ngiyathanda sibheke lelizwe. Lisencwadini kaJohane umpostoli eyokuqala. Isahluko singesesibili. Ngicela sibheke uverse 10. No verse 11. Amen. Amen, amen, John chapter 2, verse 10 and verse 11. Usayitholile nje. Hallelujah bazalwane. Amen. Incwadi esiyitholayo uJohn oqala uchapter 2. Yes. Bese sibamba nje u10 no number 11. Ngegama. Ofundeka kanje. Othanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni. Akukho sikhubekiso kuye. Kepha ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni. Uhamba ebumnyameni akazi lapho eya khona ngokuba ubumnyama buwaphuphutshekisile amehlo akhe. Amen. Lokho nje bazalwane. Malibonga igama likaJesu. Hallelujah. Lokho nje. uNkulunkulu akubekile enhliziyweni. Hallelujah. Siqala unyaka. uNkulunkulu ubeka Amen. uNkulunkulu ukhuluma into eyokuthi kusukela la ugcina la kumele uthande. Ithi le ndaba othanda umzalwane wakhe usekukhanya. Hallelujah. Othanda umzalwane wakhe usekukhanya. Ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni. Amen. Akazi ukuthi uyahamba. Kodwa uhamba nje akazi ukuthi ngoba usebumnyameni. Abantu abasebumnyameni abazi ukuthi bayaphi. Ngoba ukuba sebumnyameni kukwenza ungabi nalo ulwazi. Ngibona phambili. Njalo. Hallelujah. Kukwenza ukuthi ungabi nalo ulwazi. Ukuhamba kuphi ebumnyameni. Uthi umlobi abantu bami bayaphu.
babhubhiswa ukuswela ini ulwazi-ke silitholayo namhlanje luthi ozondo umzalwane wakhe uhlele kufeni singayanga emngcwabeni wakhe uhlele kufeni singayanga ku-memorial service uhlele kufeni engekho emoshari kodwa uhleze kufeni ngoba uzonda amen leyo message Hallelujah. engifisa siqala unyaka ngayo ukuthi unyaka suqale ngothando uthando ludala uthi umlobi uma ikhuluma ngothando uPaula uthi kumi kuthathu uthi ukukholwa nokwethemba uthi kodwa ukukhuluka uthi luthando uPaulus uma ikhuluma ngothando uthi uthando lubunene uthi uthando liyabekezela angazi nje bongabekezeli usekumnyameni angitawubekezeli malibonke kamane uthi lo mlobi ke uthanda umzalwane wakhe uhlezi ekhayeni mina bazalwane ngifuna umzalwane nomzalwane uma ngabe une bathroom kwakhe enesibuko kwakhe ayibuke esibukweni eyedwa kungenamuntu oseduze kwakhe ayibuke yedwa ukuthi unalo yini uthando malibonke igama lenkomo ngoba uthando alibizi ukukhuluma uthando kodwa uthando lungaphakathi uthando lusekujuleni uthando libiza ukwenza ubaba wethu uShabangu ukhulume ngomndeni wakwaNohasha ukubani mama wakwaNohasha wayengamthanda uNohasha wayizohamba Hey. Amen. Amen. Jawothi uthando lusekujuleni uthi umlobi ngothando aluyifunelo kwakhe malibonke kamane Nkosi athi aluyifunelo kwakhe athi liyabekezela lobunene athi sibekela inqwaba bangakho baziyo indoda kuthiwa ivukele indoda ivukele kodwa ngoba iyathandwa la ekhaya izobuya izogezwa la malibonke igama lenkosi uthando lujulile basi malibonke igama lenkosi uthi ke lo mlobi ntambama ozonda umzalwane wakhe bazalwane ngifuna mina sibhekane angithi izwi laNkulunkulu lisibize ekuthenini siqaphelane amen ngifisa uzibheke ngizibheke ukuthi bangakho abangasi type yami ngoba sinama-type sinabantu engingamuve egazini lami malibonke ukuthi njengoba sinabantu esingabeza lithini lithi sisikele bumnyameni lithi sisiphuphethekile ayikho into ebuhlungu njengoba uhamba uphuphethekile sikho malibonke igama lenkosi ayikho into ebuhlungu njengoba ukuthi uhamba ungazi ukuthi uyaphi Jesus awu ngiyabona khona ngiyabona khona bangakho baziyo mhlambe nje nawe sihamba nawe nje uyabona khona mhlambe nje sihamba ubusuku nemini nje nangolwesihlanu sobe siku-memorial service uzobona khona malibonke igama lenkosi ngoba indaba yokukholwa abazalwane ibizwa yazi ukuthi umlobi wencwadi yamaHebhere ngaphandle kokukholwa kwenzeka ukumthokozisa uNkulunkulu uthi umlobi ozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa Hallelujah. It's a command. athi umele ukukholwa athi uverse 30 badabululwa ulwandle olubomvu kungathi bahambe emhlabathini owomileyo ngokukholwa Yabona umibheka le ndaba uma sibheka ku-Old Testament ithi uMoses waphakamisa induku basebevule kulwandle bahamba ulwandle kodwa uthi lo mlobi wencwadi yamaHebheru bahamba emhlabathini bahamba olwandle kungathi bahamba emhlabathini owomileyo malonke ngalenkosi bazalwane bami nginale message iqala unyaka ngifuna bangabe khona ongamthandi makhona ongamthandi lungisa indaba yakho angithi uthandiwe wena why ungathandi uthandiwe
ukhishwe emgqonyeni wezili senzelwe inkonzo yomusa senzelwe inkonzo yokubuyisana silandiwe kodwa wena kunabantu ongabathanda mali bonke bale nkosi mangithi ngiyambheka nje ukuthi angibophe icathulo zami mali bonke bale nkosi uma ngithi ngiyambuka nje ngiyeza ukuthi ukuthi yaqhifika mbayi kodwa ke njengoba qhifika uhleli kuphi Hallelujah. mali bonke bale nkosi this is lenkosi ozonda umzalwane wakho uhleli kufini nginaleyo message wasana ukhulunywa umzalwane umuntu ozele uJesu mayikhuluma le ndaba encwadini ka112 uthi bonke abamamukelayo kwabapha amandla ukuthi babizwe ngokuthi bangabantwana bakhe laba bakholwayo egameni lakhe kule minyaka Gadebe yayibahlubula abanye abantu mangithi uma ungasiyo umntwana wekhaya usiyo wekhaya Awusibiza ngabachana. awusiyo uzalo ngoba ukuba umzalwane kubiza ukuthi ungozalo uzelwe kuleli khaya umshana kusiyo wekhaya ngiyadlula balibonga bale noma ngawazi umsamo wasekhaya angithi umkhulu bayabathanda abantwana bamantombazane noma bangamfundisa ithakazelo sala ekhaya kodwa kusiyo la ekhaya Hallelujah. Malibonge igama lakho. Akusiyoza. Uma befe umani kumele bamtshengise uyise. Okay. Akusiyoza. Basukuma. Uthi umlobi. Hallelujah. Ozonda umzalwane wakhe. Uhlele kufeni. Yazi khona indaba engithandayo sengibuyele emuva. Amen. Ithi ngenani ngesanga elincane. Kuthi ngoba indlela ephileni ngumncane. Incane. Kodwa indlela yekufeni. Futhi baningi abahamba ngayo. Amen. Ibiza ukuthini lento? Ibiza ukuthi uma uzongena esangweni kumele usilime. Ya, kumele kwehle. Ngoba esangweni awungeni uphethe akethenye insizwa yake yathi uma izowelela ngaphesheya kwadingeka ukuthi ithathe izinto izise ngaphesheya. Malibonke balekosi. Ngoba angeke ukwazi ukubambana naye kahle uzuphuka unyonga uphethe izinto kodwa izinto asiye ngaphesheya ubuyele emuva kuye niyobamba. This is wabambana kwaze kwazi. Amen. Enifanele makubanjene kube khona la kulimala khona. Fanele khumunyonga. Fanele kube khona la kulimala khona. Angazi noma silimele ndazalwane. Malibonke malikosi sengibele emuva angazi noma silimele nabazalwane. Ngoba kufanele siyeke izinto bazalwane. Uyazi ukuyeka izinto uyeka izinto oyithandayo. Awuyeki into ongayithandi uyeka izinto oyithandayo. Lezi ezidlisayo lezi ezifana imali uyeke zona. Uma ngabe zingavele enkosini. Malibonke malikosi. Ninaleyo message ozonda umzalwane wakhe. Uhlezi kodwa othanda umzalwane wakhe usekhanyeni. Siyakwazi ukukhanya abazalwane. Uma ufunda incwadi eka8:12 uthi uJesu mina ngikukhanya kwethu ongilandelayo kasoze ahamba ebumnyameni kodwa woba nokukhanya kokuphila. Yilokho nje bazalwane ngiyabonga nami uNkulunkulu angisize uNkulunkulu angisize.
Siyabonga Nkosi yami. Ngegama likaJesu. Ngathi angasigcinela wena zikhathi zonke. Haleluya. Ngithande nje amazwi mayindala kahle ukuthi asizihlole sonke. Ugcina kwami kulizwa lelizwi omunye umzalwane walibeka kahle impela. Kodwa azange sasho ukuthi sizihlole sithina. Isiphakathi. Yabona mase kuphuma isonto sebemlanda bathi ekube besiphelele. Bezokuzwa lapha abangasifuni ngathi une ukuthi umholi athi angasho ukuthi ushothi ingawe nasecabanga laba bamzondayo athi kube besiphelele hayi bazolizwa hayi nalaba bazondayo kodwa leli libekeke kahle ukuthi alikhuluma ngabangekho la likhuluma ngathi okuzothi noma sifike emaklasini senze njengokusho kwayo angithi bazalwane. Siyabonga kakhulu bazalwane bami uNkulunkulu ngathi ngakwenza kahle imholi sesingena enkonzweni yokupha kahle sizopha ubaba wethu noHashe. Amen. Asizanga kuzonikela kuNkulunkulu sizopha noHashe. Hayi bazalwane. Ngoba esikhathini esiningi siyazifihla masithi sinikela kuNkulunkulu baze bathi abantu nowesifazana wakhipha indiblish la ikhipha kwakuyi 100% kuye. Bazalwane. Njoba ezosondela uRev wethu ubaba uNdlela ngicela ukuthi esize ngaye ezela phambili azohlala la siphe sinikeze yena bazalwane. Hayi bazalwane. Kuhle ukuthi umuntu abone ukuthi nangu sibani ungiphile ngoba umzalwane omunye hlala lapha ba. Ungabuzi mina ekugcineni noma ubonge olakancane cala nimbekele isitulo la siphe kahle asondele ubaba wethu Ndlela
Ngibingelela abangcwele egameni elihle elinamandla lomfowethu Jesu. Amen. Ngibingelela bonke ubuholi igama lika Jesu. Amen. Ngibingelele omama, ngibingelele ubaba usingaye, ubaba unohashi. Amen. Ngiyabingelela mxoxa nomama egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga ke uNkulunkulu ophinde wasenzela nje lo musa wasebeka phezulu komuntu ukuthi singene ngaphakathi kule ekhaya nje sizothi hamba umsebenzi, sizothi nje siyambonga uNkulunkulu ngohambo umholi nomama sebalihambile, sizothi siyambonga uNkulunkulu ngohambo umholi eyedwa alihambile ozalweni nje lwakhe. Amen. Sizothi futhi siyambonga uNkulunkulu ngohambo nebandla ke manje ikhombo sizobonga ikhombo. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Ngicela ungibhekele mhlonishwa incwadi lapha ngokubhala i2 Corinthians ubheke nje uchapter 9 ebese ubheka amavesi amabili nje kuphela u10 no11. Hallelujah. 2 Corinthians 9 2 Corinthians 9 verse 10 no 11. Hallelujah. Efundeka kanje abazalwane. Kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela evise imbewu yenu, andise izithelo zokulunga kwenu. 11. Ukuze ezintweni zonke nicetshiswe kukho ukuphana konke okuveza ngathi ukubonga uNkulunkulu. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngezwi eliwa ngaphakathi kwelindawo ngaphumelana ngoba ngizowadinga. Arabekhumula ngizolo ngithi ngifundele futhi yabo kanti ngangcono uma ngiwafakile. Amen. Siyabonga ke mhlonishwa. Le ndaba kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela evise imbewu, andise izithelo zokulunga. Ithi lento bangcwele imbewu le esihlwanyelayo kahle kahle kwasayona siphiwe, kahle kwasayona sitshelekiwe. Ithi incwadi yeBhayibheli lo ositsheleke yona, lo osinike yona lenhlanyelo ukuthi sihlwanyele ngayo, wasipha lesinkwa sokudliwa ukuthi sidle, uyakulungiselela evise imbewu. Kodwa ke uNkulunkulu ukamhlole umuntu ukuthi konje uma ngiyevisa ukwevisa ke ukwandisa, uma ngiyandisa lembewu kulomzalwane uzoyithatha ayigodle yini yena, abone kumele kuphakame yena, abone ngathi ngifuna ukuthi ngenzele yena, kanti kuye ngibeke yena ukuthi ngaye ngisize abaningi. Amen. Kahle uNkulunkulu osiza abaningi kodwa usebenzisa wena. Amen. Yebo khona thina sibona wena, sibona uyindoda esebenzayo kodwa uNkulunkulu osebenza ngawo. Kunalembewu uNkulunkulu
ayifake kithi abhekeke ukuthi siyisebenzise thina. Uma ke imbewu uNkulunkulu ayifika ayinike thina ukuthi sihlwanyele sihlwanyela ngendlela okuyiyo. uNkulunkulu ke egcwele umusa uzoyandisa ngoba ebona ukuthi siyaqonda umsebenzi walembewu. Haleluya. Uke wathi uDlomo nje ngelinye ilanga yena kanamali. uNkulunkulu le mali uyibeke kuye ukuthi yena asize abantu. Kahle kahle imali kaNkulunkulu le ekuye kodwa uNkulunkulu uthembe yena ukuthi umzokhona ukubona la kunosizo khona ebese ngidlulisa isandla. Ithi ke lento uma ngiyibaka ngalo ndlela lembewu ukuthi kahle kahle yebo ngiphethe kodwa kuyona yami. Lembewu kahle kahle ekaNkulunkulu onamandla yokuyandisa futhi onamandla ukunciphisa uma ebona ukuthi kahle kahle kwalembewu angisebenzisi la kusebenza khona. Ikenzeka le ndaba ngelinye ilanga amadoda anikwa amathalente owayiphiwe ithalente elilodwa walibheka walidelela wahlala phezulu ngoba ethi incane ngenzani ngento encane kanje into engenamsebenzi le wahlala phezulu. Izwi leBhayibheli lithi ngokuhlala phezukwayo wathathelwa lona back wanikwa lo onavele na 10 wathiwa sala soba na 11 sala kungena lutho ngoba noma unokuncane akusebenzi. Ithi le ndaba noma kukhona okuncane kumele kusebenze. Kunenjongo uNkulunkulu ayibeke ukuthi yebo kubeke okuncane kodwa ufuna ukusebenza khona lokwakuncane akunike kona. Uma ekunike okuncane bese uhlala phezukwakho uNkulunkulu angathokozi. So uma sipha yebo sipha umhlonishwa uNohashi kodwa akuthokoze izulu ngathi uma uNohashi ethandaza ebonga athi ngiyambonga uNkulunkulu ngalamadoda ngiyambonga uNkulunkulu ngalabo mama owenze umusa ukuthi bahambele ngakimi ebese bahlonyela lembewu ngendlela bahlonyele ngayo. Haleluya. Yilapho nje ehamba ngcwele yilapho izwi uNkulunkulu alibeke emphefumulweni ukuthi kahle kahle lembewu esiphethe sibanjisiwe. Ngokubanjiswa yona uNkulunkulu sithembile ukuthi ngayo sizohlwanyela ngethemba lokuthi izokwanda hayi kimi kuphela yande nala esivivaneni engihlwanyele khona. Uma ke ngizohlwanyela kanti inhliziyo yami yona ayikho lapho imali iyodwa ayisenaveli ngoba kahle kahle indaba yomnikelo iqhamuka enhliziyweni. Uthi ufika ne2 yakho uma kukuphela kwayo uNkulunkulu wazi kahle ukuthi vele kuphela kwayo nenhliziyo yakho iwufakazi ukuthi kahle kahle ngipha okusothandweni namandla enginawo yilapho. Kodwa ke uNkulunkulu futhi uyabona ngoba ubona ekufihlakaleni. Uma sicasha ngalezwi elithi umama wanikela ngodenariya ababili uKristu wathi unikele kakhulu kunabo bonke into ukuthi uKristu wayebheke inhliziyo zabanikelayo. Wabona ekujuleni kwenhliziyo ukuthi le denariya ababili kwakuphela kwabo laba babenikela ekucebeni kwabo. Uma ena 30,000 akhiphe 5,000 yebo yiningi kodwa una 25 esele. uKristu wabheka lo mama okhiphe le 2 cent kwangasala lutho wathi unikele kakhulu kunalabo abanye. So umnikelo bangcwele uqhamuka enhliziyweni. Uma iza yona iningi yebo kodwa uma inhliziyo ivuma nayo futhi idedela ukuthi yebo amandla akho aphelele la then umnikelo wakho yiwo lowo. Amen. Ngizocela sihambe kanjena ngamfundisho ukuvunyelwa uwe. Sike sacela emagroupini ukuthi asiqoqele umnikelo emagroupini angithi sizoqala uze nje yamagroup uqala and then emva kwalokho ke sizoza ke balunga wonke akhona ngaphakathi. Yebo ma ngiyazi ukuthi le groupini usongaphakathi manje simbathise nje kuma senkonzweni siyofika isikhathi sokuthi nginike. Uyabona ngoba ngenkonzweni la ngiyakhona yebo ngikhiphile le yalapha mase ngila ngizobe singiyanikela ngoba sengila. Amen.
Siyabonga abazalwane, siyabonga egameni Haleluya. Sesifike emaphethelweni ngizocela nje baba wethu uNohashe abe nezwi. Siyathanda ukubonga kahle kahle. Kodwa usibonga baba. Bese iPortas isinikeza imemezelo. Siyabonga abazalwane. Ngithanda nje ukuthi bese niyalizwa izwi. Ngoba ngiyakholwa ukuthi yonke inkonzo inoMoses wayo. Anizange ngiphathe induku ngizongibangisa. Yimi ngedwa ngithi. Siyabonga kakhulu. Uphethe induku. Uyawathula baba kaloku bayisaha ngaphansi. Waso uthethele uphethe iphisi nyakeni. Bona baloku bayiphethe ngesaha la. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu ngathanga nenza kahle maze PC. Siyayibona kakhulu imisebenzi yenu. Singakeki bazalwane. Siphane futhi amandla. Into ebalekile ukuthi siphane amandla. Ubuzalwane bufana nogesi nentambo yogesi. Kufanele ukuthi mawusuka umlilo uza la kuwe usuke uye kulo. Awuthola wena ungekho right ufika unqamuke la ugesi. Bese bamnyama indlu yonke ngenxa yomuntu oyedwa nje. Kodwa amazwi siwathole namhlanje uthando makhulu kakhulu bazalwane azosebenza enhlizweni zethu sicela nje umhlonishwa. Engicela ukusho ukugcina iloko ukuthi kune poster ephumile iposter le yanamhlanje kunama account numbers abanye abazalwane bafakile lapho imali kule account abanye basazofaka futhi abapledge abanye abazalwane basazofaka nama group nawo ukusho ukuthi asezayo ngibazalwane siyathemba ukuthi ama groups azoza nawo ukuthi ubaba wethu lo umsebenzi wakhe bazalwane singawucikili phansi usebenzile lo mzalwane kuningi akwenzile emhlabeni. Ngiyakhumbula kule yaminyaka nje baba khuluma ngokugula kwakhe. Ngiyakhumbula kule yaminyaka leya sisanze imvuselelo ube wathi umzalwane lona mabangathi ngihambile emhlabeni ungakafika uMabaso sakhumbula wathi ningayibiza undertaker Ngifika uMabaso. Ya ngoba ethembela kakhulu emthandazweni. Haleluya. Ukhona unyaka la sathi siyafika esibhedlela ayithi ngasayina lapha bazalwane. Bantu abaningi kangaka noma gift ahlukahlukene uNkulunkulu abathembile ngawo nami ukuza nizongikhonza bazalwane kuMusa. Angiboni nina ke mina ngibona izulu lisendlini. Kama lweJesu Sesubomi bami ubonakele.
Akukho into engcono ke evele kimi eyakuye kunale eyenziwa yini. Lokho kwenziwa yini kuyafana nalokho enginika kona uNkulunkulu. Jesus. Angiyena ongcwele ngeke futhi ngivuke ngingcwele. Lo mzalwane ngenze ukuthi angiedele 20 years yethu kulo msebenzi wami. Oh yes. My wife stood the test of time. Lamagama ngiqala ukwasho ngawasho sishada. Ukuba uNkulunkulu wayengangikhethelanga yena. Ngabe angisile into eniyibonayo. Lo 20 years ngufakiswe lokho bazalwane kuleli hlelo lika 60. Ukuthi lo 60 akahambi yedwa. Lo 60 uhamba nomuntu. Amafazi abaningi bebengeke bayinike. Ukondla ikhaya from 2006 eyedwa with no complaint. Engakaze athi awu walala izulu lina awungikhiphi nokungikhipha ukuthi uyobona ukuthi alinginethi cha. Isibusiso esehlela endlini babushabangu size kubantu bonke. uNkulunkulu ifundile inhliziyo yakhe akabonakala akasi ilenhlobo. Mina ngifana nomuntu owayithathela unina ngoba uma wami wayengazuli ngathatha umuntu onjalo umngamhlala endlini. Imoto yakhe namhlanje wayithenga ibrand new ayizuli. Umkama engekho la endlini angipanic ukuthi umkama akekho ngiyazi uyabuya uba nje umsebenzi uzosebe ngingamthuma nanoma nobani. Okay. Unama principles akhe obufazi abanikwa uNkulunkulu. I don't deserve her, to be honest, bazalwane, to speak the honest truth. Hallelujah. Kukhona umuntu okumbuka ukuthi ngathi ngabe utholwe umuntu othile ngoba sinabantu bethu esibanikayo ubungcwele. Kuthi ngathi ngabe lento lo muntu uthole lo muntu. She never moved. Instead she prayed. Wema ngomkhuleko ungeke umuzwe nangevoice usholo phansi. Khuluma phakathi kwakhe noNkulunkulu wakhe. Maye kupile lapha ekamereni ngisaba nokungena ngoba ngizitshela lokho ukuthi I'm disturbing. Angiyazi lento ehlanganiswa nayo uNkulunkulu nalomuntu wakhe. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu wamanenze kahle bazalwane. Ngicela ukungathi usaswele neimpahla zomntwana wesikolo avuke kusasa athola imiracle. Sizilethe kuye. I believe bazalwane to a miracle working God.
leli lizwi libe very prophetic. Hayi bazalwane namhlanje hayi khona nje juice namakhekhe yike nginibusisa ngakho 111 manje maseselingaka kusho ukuthi ke lawa khona haleluya yabonga mzali kakhulu ngoNkulunkulu wakho okusebenzisa to love everyone. Namhlanje ngiyabona ukuthi ngithanda akuyona imali bazalwane kakhulu kodwa lokunyathela kwenu kungabanga nazigi zokurounda kodwa unyathela ukuma nje kukodwa kungamandla kaNkulunkulu. Ngibonga bazalwane alikhele dlula lena ngizona haga 111 Saturday 1 nomunye 1 mina ha 11 I love you bazalwane. Hallelujah. Ngiyabingelele pholini bonke. Ngibingelele komama. Siyabonga kakhulu ukuthi yenu nonke nize size ngaphakathi kwekhaya lapho nohasha. Sizomenzela inkonzo yokusha uJehova ngathi angasibusisa ngamunye. Okwami ke ukusho izimemezelo esinazo embuthweni wethu kaZionprayer.com. Amen. Sokuqala ngoLwesihlanu ngomhla ka-16 ngo-6:30 baba ngo-6 o'clock eZola Methodist Church la eZola 3. Ngiyathemba wonke umuntu uyayazi. Sizobe sine-memorial service ka-Elder Ntabethe ugogo wethu. Ngiyathemba abazalwane sisacela namanje iqhubeke nivele kuma-group leader wenu. Hallelujah. Namhlanje uLwesithathu sasenayosine ngoLwesihlanu siyacela niqhubeke njalo. Siyacela futhi kubuholi obaba nomama sasicelile nalast ukuthi makune-memorial service sicela sivathele kube kuhle kuvathwe. Ilunga lethu leli ilunga lebandla kumele sivathe. Sacela nalast ngiyakhumbula ngikhuluma ngithi baba ungazama nje ukuthi uthole iplastic nyani ulahlela ujazi lakho uye emsebenzini. Omama isambatho ledluku ufake makube mhlambe ngeke usathi mawufika ubuyele ekhaya. Siyacela ke kuloko okwamanje leso simemezelo sokuqala. Esesibili yiloko esingako namhlanje. Ngomgqibelo. Amen. Qhubeka. Mhla ka-17 ngo-10 o'clock ekuseni siyebatha nakhona. White nejoin. White nejoin
Nempurambura Nempurambura. nekhasoko Nazo. nobeli Siyebo. Sekushilo apostle bonke kuyavathwa ngomgqibelo bazalwane. Inkonzo izobe ilaphaya ku Life in Abundance Community Church eDlamini ngiyathemba siyayazi yonke sihlale senza ama memorial service khona lapha eBhobo ithendeni lapha eBhobo phakathi umsebenzi uzobe lapho bazalwane yiyo ke i-triple celebration ka apostle wethu uNohashi kuyavathwa ke lapho bazalwane njoba bekeshilo athi ke ama group njengathi nje yethu yaseDobsonville sithe sonikela amen so namanye ama group ngiyathemba azofika asiphumeni ke bazalwane asichasaneni bazalwane sithe uthe ubaba umngadi izwi lithini lithi ozonda umzalwane wakhe masingakwazi ukuxhasana omunye evelelwe isifo singakwazi ukuxhasana omunye enza umsebenzi mina ngifuna ukuxhaswa ubani mangakhona ukuxhasa abanye asenothando sesisho njalo sithi aqhubeke lume njalo uthando maze singadedi sizwelane so ngize ngishumayele siyabonga kakhulu bazalwane sicela siqhubeke kanjalo ke siye kumakhululeka siyabonga mfundisi ukhanyile uzosinda usisela yela Nomoyise wenkosi siyabonga baba siyabonga uNkulunkulu sibonga baba umusa wakho sibonga uthando lakho sibonga amandla akho hawu Nkosi kanti umkhulu kanje baba ongazi wena akazi lutho siyabonga baba inyoni ziyabonga baba nathi siyabonga uNkulunkulu oncwadi nengaphakathi lethu lonke Nkosi sibonga igama lakho Nkosi namandla sibonga amandla akho sibonga uthando lakho sithwale Nkosi kusebusuku baba nazi imoto esaba ngazo uNkulunkulu ongcwele Nkosi namandla thwala loya naloya uNkulunkulu ongcwele baba na umsebenzi Nkosi esazongena kuyo uNkulunkulu ongcwele njengoba iviki liphela uNkulunkulu ongcwele thatha indawo Nkosi ibonga nodumo namandla Nkosi kukufanele manje naphakathi amen.